Ngifike ngahlala emakhaya ngase ngiyamuva ngiyohlala eFrahead ngaqedela khona isikole. I-high school. Yes, high school Yeah. ngiyaqeda eFrahead emva kwalapho ngeza la uzohlala nosisi wami. Unyaka wodwa yes 2021 isikole ngisiqede 2020. Yes. 2021 ngangasithola isikole ngathatha igap year ngahlala la nosisi wami. 2022 ngaya eThekwini. Yeah. Ngajola ke hayi ukuthi leminyaka engayibalanga zange ngijole cha ukuthi mangisekhaya akukho nje lokho mhlawumbe bengaba into yasesikoleni iphelela khona lapho kodwa eThekwini ngifike ngajola benginaso ispace sokuthi ngimbone phela uma mncane uyasebenza isikhathi ngisitholayo mina ngiyambona uGayi kodwa hayi ukuthi mhlawumbe ngizohamba ngiyolala khona ngalala kuyima ukuthi uma mncane akeze ukubuya emsebenzini kanjalo kodwa hayi ukuthi ngizothi nje mamncane ngisaye endaweni kusene. Yes. Bekuba nje fihla 2022 yes eThekwini umuthi uGayi usho lo esasikwazela ngaye. Yes, sithandane naye 2022. Nithandana 2022 nihlangana kanjani? Kunesitolo engangikade ngidayisa kuso. So wafika lapha ezothenga like wacela inamba ngamnika sakhuluma ke lapho sagcina sathi sathandana. Yes. Because vele indawo nihlala nje endaweni eyodwa mhlawumbe lapha engangihlala khona 2 minutes kusuka khona endlini yabo la kabe ehlala khona. Yeah. Umenthandana I think kulula kuwena because naye umzulu oqotho nina ama qualities afanayo. Yes. Yeah, asibanga nazo nje inkinga. Ngaba ukuthi naye ngimfica angeke ngisho ukuthi wayengenaba abantu but wayengenayo umuntu oserious engizothi mhlambe uzongitshela ukuthi hayi kuzubani usibani bani cha yayingekho nje nami ngafike sathandana kwa right nje. Yes. Oh so ngifuna ngiphindele lokho. Babe khona abantu but you don't think babe serious ayenabo. Angeke ngisho ukuthi babengekho angeke ngisho ukuthi futhi babe khona ngoba azange sibe bikho isimo la ngithi ngidinga ukumbona khona ngitshela ukuthi no nginomuntu wami ngeke ngikwazi ukubona mina nje ngathandana naye ezumuntu naye uyifunela uthando so shuthi mawukuthi wayenabo mhlambe kwagcina kuhlukweni angazi. Yes. But ekuthanda nini kwami naye ayi angazi ngihlangane nabantu. That year of 2022, how would you describe your love if you were to put it in just ungichazela ngathi uxoxela umngane wakho? Kwaku right shame mangifuna uqamba manga nami nje ngazizwa ukuthi no yabona ke umuntu wami lo nami ngize ngimthola umuntu yabona uma uzoxoxa usunomuntu wami umthola anytime nje ngikhumbula nje makwenzeka esebenza ebusuku ekseni bengifonela ekseni before ifike endlini ethi sengiyaphuma emsebenzini nami ngizoqala isikhathi ngifika mayiphuma nje nami ngiyaphuma endlini siyahamba kumnandi nje ku right kungekho lutho nje 2022 wawo right ngasho kanjalo basi saze sawuqeda futhi singena nkinga singena lutho nje yes. U23 wona? 2023 nawo futhi waba right sathandana nje kodwa kwase kukhona ukushintsha mina ke lapha engathola khona isikole ngathola isikole eMaritzburg so ngamuva ke shuthi akakwazanga like ukuadapta distance yes so cause wayinalokho nje ukuthi nami ngike ngaye esikoleni ngiyawazi amantombazana ayiphethe kanjani irace like ngisho ukuthi no mina ngithola anytime awungifuna futhi ngiyakutshela ukuthi irace ngihlala kule lamantombazane kuphela nje yabo kodwa kwasho ukuthi lokho kusekhanda lakho ukuthi amantombazane aserace kanjani yabo but nje sithandana kodwa nje singasafani. Yes. When he went to reality TV for the first time nanisathandana? Yes sasathandana noma engangichazelanga kahle mina ngangayazi ile show ayiyakuyo ngalesa sikhathi ngangena knowledge ngayo wangichazela nje like mina ekhanda lami ngwaclicka le Brothers Keeper ngayitshela usukhuluma ngayo ngathi mina no okay futhi your actor yes no okay anginankinga then ezohamba ngakusasa nganginaye nganamhlanje wahamba ke then ngathi shuthi isikhathi ngabamba ngasisisu ngaleso sikhathi kwaku January. Yes. So the day before he left for Big Brother you fell pregnant? Yes. Okay. Yeah. Ngathola lapho ukuthi ngathi akhambi kahle waphela uJanuary ngase ngiyabona ukuthi no okay ngachecka ngathola ukuthi ngikhulelwe then ngamsendela like
ngimshuthela ngimtshengisa ama pregnancy test kusho ukuthi phela amafoni angithi ba awavumelekile. So mayebuya ke wase yabona izithombeni ke ya. Yamphatha kanjani leyo nto in your opinion yena? Umebuya and discovered that. Kuningi ayebhekane nakhe engakusho nami ngangi-understand but mina nganginalokho ukuthi at least kunento enhle kukhona yonke lento ngoba sasinako ukukhuluma ngengane ukuthi one day soba nengane thina kanandaba nokuthi yani because sesiside isikhathi engenangane. So nje wathi wanginika inamba kasisi wakhe omncane wathi ucela ukuthi ngicommunicate naye ngoba yena akafuni kube ngathi uyangiziba usadila nalezi zinto zaziningi izinto ezazenzeka ngalesa sikhathi. Sinami ngamnika isikhathi emva kwalokho kuhamba isikhathi esincane nje sabuya sa communicate kwa right. Umuthi kwa right you guys get back together into a relationship. Sasivele singahlukananga. Nani ngahlukananga? Yes, ukuthi yena wahamba. Yes. Wabuya. Wayozama impilo. Yes, nakho kwangahamba kahle. Sure. Ngamnika leso sikhathi sokuthi naye akayithola ukuthi ubani nje yabona abe right. Bese right ke wabuya futhi kimsa qhubeka sesicommunicator ngefoni. Right through your pregnancy he's present. Ukhona. Ukhona phela physically ngasho kanjalo ngoba wayephila but akukho kutheni ngoba nje kwakuyikho lokho ukukhuluma engithembisa ukuthi uzofika ezongibona angafiki like wangibona kanye after nje iphuma kuleyo show yokuqala ngaba naye emva kwalapho ke angiphindanga sahlangana wayelokho umuntu ezobuye engafiki then like ngisengikhulela izinto nje ayibanga right ayibanga nje right angangokuthi sasingazwani nami ngaze ngayitshela ukuthi mhlawumbe ngoba ngikhulela ingane yomfana kodwa nje ngakusho ukuthi ngakhulela ngoJanuary nga-3 September angiyazi imali esuka kuye ukuthi ngeclinic imali esuka kuye yama cravings imali esuka kuye yezikeni ngikhumbula nje ngelinye ilanga la esaxabana khona kakhulu ngaze ngamblocker ngangade ngimtshela ukuthi ngase ngino 7 months sengumuntu kuma high risk so sengi-attenda isibhedlela ngiyamtshela ukuthi ngizoshaya ngasemalini ngicela ukuthi ungiphi imali ye-scan because bathi ingane abayiboni kahle so bang advise ukuthi i-scan nje ngisenze inoma kangaki. Wathi okay kwafika lolu suku uthule nami ngayitholela ngayiyela esibhedlela emva kwalokho ngakhuluma nje noma umngane wakhe owayemjwayele ngithi nje phela awukumbonisa usibanibani ngimtshele nje liwe engekho happy ngakhona ngimtshele ukuthi mina lo muntu sengize ngiyoteta angazi lutho nje yakhe okay sho ubafo ke wakhe umngane wakhe akhulumi naye ke hayi angazi ukuthi enkulumeni yakhe bathini cause wabuye sebuya ngo180 like ngaxake ukuthi kwenze njani wabuya nje esekhuluma awuye ukukhuluma nabantu indaba zami wakhuluma nje into eziningi kodwa avala ngalo nje wathi angifuni ukukutshela igama elibhlungu ebengihlale ngikuvikela ukuthi ngakutsheli lona. I was like yini leyo angifuni ukukutshela ukuthi mina umndeni wami ekhaya bayiphiki ingane bathi bazobona ngayo. Okay lapho ngamblocker lapho ngaze unblocker sengidedile ngamblocker nje lapho ngapha nosisi wakhe siyakhuluma right nama ngivezi le akayisho ukuthi ingane ngathi iyaphikeka kanjani siyakhuluma nje usisi ungithembisa impahla ukuthi angisho mase ngizoteta bazongithengela yonke into uGayi vele wasebabekile esombeni ukuthi akunaba abazali so kwangane leyo into engazi nokuthi ngizoyenza kanjani ngoba phela ngiyafunda kumele ngiqhubeke nokufunda. Yes. So siyakhuluma ke nosisi usisi uyangithembisa usho mase uzoteta ngixakeke nje ukuthi ngisho nini because phela manje sengizoteta vele nesimanje ngiyateta kodwa nje ngakusho ukuthi ngateta ke ngamfonela futhi usisi wakhe ngamtshela ukuthi sengitetile kwajabula iyani ingane umfana mina ukumfonela kwami phela ngifuna izinto zengane okay umfana ingane bese ngitshela ukuthi ugogo uma wakhe uma kamfana igama lengane uLubanzi cha ayi okay ayi ngitete ngihlala esibhedlela ngatetela ngiseres ngahelela watetela use-res esikoleni. Yes. This is 2024 September. Yes. Okay. Because ekhaya babengazi ngabatshela ngo-August September yes ngabatshela ngo-August ukuthi ngikhulele nesimanje ngiyateta. Yes. So ngahlala ke resi ngahelelwa ke ngase ngiyasuka ke ngatetela khona eMaritzburg ngasuka lapho ngaya kusisi wami eStenga ngahlala lapho ke u3 weeks
Ngihleli manje angiyazi indaba yengane ukuthi ngizoyithini. Uyabuza umamncane. Ingane ngithi mina angazi ngisazobona. Usisi wami kangitshela ukuthi kunomakhelwane wakhe ogadelana nezingane like uyi-check-a every weekend. Angazi asho imali ukuthi malini like i-option engase nginayo ile kwamfana abathuli kwayena vele asikhulumisana lokungamblockha nje lapho. Okay mase kufona ugogo wami. Gogo omncane dade wabo kagogo. Ethi angilethe ingane useThekwini ayi ngihambise ingane kuye naye like angimchazeli istory nje isababa engane ukuthi zithini no angichaze nje lutho yena ufika ngifika mina yonke into ikhona into zengane ikhona because uNSFAS wakade usungenile kaSeptember ngangawusebenzisa ngathenga ngazi into Thenga into zengane ngemali kaNSFAS NSFAS ngashiya ingane ngaphindela esikoleni. Uyishiya kephi? Ngishiya gogo eThekwini. Ugogo wakho Ugogo wami gogo omncane. Okay, so your family member. Yes, okay. Yes. Ngiphindele ngesikoleni ayusisi wakhe ke akhulume ethi ibhlungu lento engiyenza kuGayi ucela ukuthi ngim-unblock. No, ngim-unblock futhi uGayi ke bese sikhuluma indaba yesitifiketi. Mina ngisebenzisa isibongo sika gogo. So yena ngokuthi isibongo sakhe si right. Mase ngiyamtshela ukuthi ngisacela shayela ingane certificate ethi uzofika math end akazange azafike ngasuka futhi eMaritzburg ngayoshayela ingane certificate ngenzeka ukuthi phela izobhalisa igrant hall. So yeah kwaba lokho. Okay khona engikhohlwayo ngisakhulelwe. Khumbula ukuthi imali escan ngicine ngingayitholanga so ngayenza ke iplan ngasenza iscan then ngashutha ngasendela usisi wakhe ngoView once ukuthi sengisenzile iscan ingane umfana. Shuthi usisi wakhe bese ethi hayibo why ngisendela ngoView once like ngathi ngumnakweni ngizosenzani send isithombe so ngimsendele isithombe as forward eGayi abuye uGayi ngenye inamba because une inamba ezuthule enye ngangayiblockile because yayingekho active kuyona le ayisebenzisa kakhulu. Abuye esebhala imessage esethi ngiyayithanda leyo ngane ngenza anything for yona umfana wami then mina ngithi yiphi ingane ethi usisi wami nje ngisile isithombe. Ngithi okay nkulumo yethu nje yokugcina futhi leyo ngisaphulele. So after ukuthi ke sengidedileke nesitifiketi ke sengasashayanga mina ingane yami like yabo uthi ngimncane ngomzimba so yona yayiyinde ingahleli kahle yaphuma inalento ekuthiwa iclam futhi ukuthi inyawo isuke ibheke phezulu then ngaba reportela ukuthi ingane inalenkinga kanjena. Bathi okay so ngayihamba leyo process ngedwa nokuba ingane yakwazi ukuhamba leyo mpi ngayila ngedwa. Yeah. For how many months? I think kwathatha 2 to 3 months ukulungisa leyo nto. Yes. Before siqhubeke, I've had Ubafo on the show and he was going through a very dark time in 2024. He was accused of perpetuating sexual assault on TV to millions of people. That meant walahlekelwe igama ayelizama ukulakha wayengana mali. Awubona ukuthi it's because he really didn't have anything angakunika yona as support and naye he was suffering from his own stress, depression and he didn't have anything. Qiniso nami bhuti lithi anginalutho namanje anginalutho nangalesa sikhathi ngangenalutho njengoba ngisho nje ukuthi ingaka nje uNSFAS. Like uma umuntu uyazama yazi ngeke ngamtshela ngelinye ilanga ngathi mina yazi mina nginga appreciate ngisho 100 rand because ngiyakwazi ukuthi awunalutho kodwa uzama nefamily yakhe itshengisa ukuthi izoba khona enganeni iphi manje like ngaphinde ngayithulela because ekhaya abazi ukuthi ubengundli mina njalo math end bengifaka u1.5 ngisale no 200 ku NSFAS. Sure. Ekhaya abazi. So ku1.7 waka NSFAS ngisala no 200 ufaka u1.5 ukuze ugogo akwazi ukuthengela ingane izinto ukuthengela ingane izinto because isi holy grant ngike ngathi kuma kancane sengifaka 1000 but iyakhula ingane siyahlupha iyahamba icrash so igrant ikhokhela icrash uthi mina sengiphindela ku1.5 ngisala nje no 200 ngibone ke nami ukuthi ngiphila kanjani. Usafunda wena? Ngisafunda namanje. 2025, what happens? Are you guys on talking terms? 2, are you still in a relationship? Because you've never told me you broke up in this whole process. Okay. So bekulokhu uqhubeka ke kanjalo nje. Sigcina sikhuluma kodwa nami nginale pressure yokuthi ekhaya abazi ukuthi ingane akayondli. Abasazi noma si right noma asikho right.
So ingane okay ngiyithole ngo-2024 September. December sizoya emakhaya kwaNongoma nasekhaya kubo kwaNongoma. So angibhalela imessage angitshela ukuthi ekhaya kubo bacela ukubona ingane. Ngisho ke ekhaya ugogo kade ingane ethi hayi akahambe phela ubaba uyayondla ingane why nizomncisha ingane because ekhaya abanye babengathi abayizwa leyo nto. Ngihambise ingane ekhaya kubo cha ayibayibona ingane ngibuye nayo bayiphi imali u70 ngibuye nayo bayabuza ke ekhaya 70 50 no 20. Bayabuza ke ekhaya emakhaya kunalokho ukuthi intombazane mayikade ithola ingane bayafika abakubuka mfana belethe impahla zengane noma wena mawuyakhona uzobuya nezinto zengane phela. Hayi mangifika ekhaya ke bayabuza hayi bo ubuye nani phela bayabona ngiphethele ukuthi ngithi mina ngihleke nje ngingabatsheli namanje abazi ukuthi ngabuya no70 because angibatshelanga ngahleka nje ngathi hayibo senifuna ukudla imali yami nengane yami imali engane yami lengizoyithengela ngayo into zayo ngangasho ukuthi imalini. So emva kwalapho ke saphindela January sabuyela eThekwini ingane ike yalimala. I think ibisino 5 to 6 months because yasiqala ukukhasa. So yawa yaphuka ingalo yafaka ukhonkolo yaze yawukhipha ukhonkolo baba yazangeze ezoyichecka abakuba kase bezoyichecka. Okay kudlule futhi lapho silokhu siyakhuluma yena uyaxolisa kodwa nje mina ngokuthi kuningi yazi ngidlule kukho inhliziyo yami ayivumi but angaze ngisho ukuthi angisakufuni like ngamziba nje for izinto ayezisho lahlukene nginakho nami kumhambisela ingane yoyibona but sekumhambiseleni kwami ingane nje bengifike eyibona ingane mangilala kube ukuthi yena uzolala endlini nobhuti wakhe mina ngilalele nengane yami so ihambe isikhathi siphila nje leyo mpilo kuthi ngo December 2025 yes 2025 ahambe futhi to the show.